bayahlakana bafuna ukuthi uMaskandi njalo uhlala uxabene hlale kuliwa mina kaze ngixabane noSuzan uSuzan njenge ngixabane naye mina Suzan ngabafica mina besendimeni becula ngo2012 mina ngafika ngo2014 yabona shuje ake senze iqiniso nje shuje mina sengasuka ngilwe no-quality nonxubani ubani quality wani ulimit yabona sengasola mina ngizana no-limit ulimit mayithi uyacula ngithi mina uyabheda cila uyaphimba limit abafana abancane kuba abafana abancane nabashaya ingoma njengamanje sengasuka ngilwe nabo mina laba labo limit kanjalo yabona ngisho Suzan noDlubheke noMfeze Emnyama abantu noKhangelani noMjikijelo abantu okumele belwe ngalesa sikhathi bafika bodwa ngo2010 mina ngafika ngo2014 sebekhona kufanele ngabe abantu baxabana bodwa waye bexabana nomuntu wafika mva kunabo ivukani lalike libuka imicimbi mina ngibuka umcimbi kanje bedlala oMaskandi ngibona unabadlala oMaskandi angibangenali qha kodwa ngibuka nje unabadlala oMaskandi kodwa namhlanje kuyisibusiso kumina lokho kufanele ngibonge uNkulunkulu ngiyabonga vele nqa ngibonga ukuthi kunabantu abayibiza ngimbangi zami engabafica emculweni bebadala kodwa njengamanje balenge ithonto kumina ikakhulukazi njengayo lo oqhathaniswa nami yabo lo muntu lo namfowethu uyazi ukuthi akazi yena ukuthi uyinhlahla engakanani kumina lo muntu utshela nina engahlakaniphanga ukuthi hlakaniphani zibuzeni ukuthi yini eyekodlubheke noMfeze Emnyama ontanga yabo noShilisi noNdiya nani yini nake mina ngafika muva kunabo ngafika becula uSuzan Dlubheke Lokhuzana obana baningi nje abacula becula ngasikhathi mina ngafika muva ngiyivukane nginabo kodwa nje manje balwa nami bonke bathe mboko mina kuyisibusiso lokho wale mgubo wacula mina ngangifunda Strat 2 yize ngisho iGrace bonke iGrace uNkulunkulu ukuthi ngagcina ngishuta naye kwicassette uAhla Mjikijelo babegidela umgqumeni ngibabuka ngifunda angazi ngifunda ba angifunda isikole ngifunda emakhumbuza lapha emakhumbuza ngoba ngibalekile ekhaya ngenxa yezinto angihlabana empini ngase ngibalekiswa abazali yabona babecula Mjikijelo noShilisi noJava zekunike becula kumgqumeni besibusiso kumina ukuthi ngagcina ngishuta noMjikijelo kanje kwicassette ngiyambonga uNkulunkulu ngiyabonga baba yize ngishot ngiyabonga futhi namanje ukuthi abantu abasangibiza ngeimbangi zabo abasakwazi ukuma yabo nje manje ngikhuluma manje kuzoqhamuka ama-essay uqhamuka yonke into ongathi icabanga uqhamuka ama-essay uqhamuka o-life isiphuhlu so-life ubantu abafika kuqala nginami emculweni yabona mina ngafika muva ngingane nje futhi anginendaba mina mfuthi ngiphila impilo ingakho ngithe mina ngikwazi ngisho ukwenza ingane ngeke uyenza ingane une-stress yize ngisho une-stress uyabona ngoba nawe uSuzan lokhulunywa ngaye lo Suzan lo oqhathaniswa nami mina ngiqhathaniswa nento nje engayi-understand ukuthi yini yazi angazi ukuthi unukaphi lo muntu njengoba ngikhuluma nje angazi ukuthi unukaphi njengamanje kodwa yena wazi uhambe elandela zonke iy'ndaba zami ethi mina ngiqashwa ngemali engaka ethi mina angihlawulanga ngamithi sakuphi angahlalo zonke iy'ndaba zami mina ngazi iy'ndaba zaloya muntu yabona umuntu wafika kudala noDlubheka nami emculweni kufanele ngabe ubhizi noDlubheka noMfeze Emnyama ubhizi nami mina nje njengomfana omncane olimit ngoba ngichaza isibonelo nje ulenge ithonto kumina lo nto iyodwa nje ngitshela ukuthi mina hayi ngiyinkunzi saphila isibusiso lento kumina ngoba ngisaphila nje emhlabeni ngitshela ngqo ukuthi hayi ngiyinkunzi bona abantu abangidudayo lapho kahle kahle ngaba nje yabona ngaba nje ngoba naye uSuzan lo shiwo ukuthi ngiqhathaniswa naye lo muntu uyabona nje iqolo lakhe lo muntu ukuthi akulona wakahlaba bani mani umgodi wakahlaba bani awungitshela wakahlaba bani umgodi manje mani wakahlaba bani leqolo lakhe umbuka nje umuntu lo ugunzu nje uyabona ukuthi iqolo lokusuza lela kulona iqolo lokufenda leli amasimba nje umuntu uyabona